Alright, sanibonani nonke njani. Ngicela ukuthi neze nisondele nilalele namhlanje sizokhuluma ngendaba yoku-subscribe ku-YouTube channel, ukuthi subscribe kanjani. Okay, asiqaleni. Naphiya sivula uGoogle, uzobe uvula uGoogle yakho efonini yakho, browser yakho lo browser nayo. Now YouTube. And then search engine on that open. And then we'll allow TSV Media. Subscribe. And more than now subscribe like on it. Now, and more. Mombona lo subscribe uze kuye off yabona then subscribe ile manje unsubscribe ngandlela ngithibona yabona manje ishintshe ikhala i-red wena mawungena la kule mini uzobese uthi subscribe so yavela lo subscribe yenzelani ama notifications yabona ama notifications yabona. And then masuqedile so ngasonke isikhathi ukuthi masiposta i-video noma ngabe yini lesiyobe siyiposta uzokhona ukuthi ulokhu kanjani ukuthi nayi into enje yabona uyakwazi ukuthi ngaleso sikhathi ungena uhambe uyo-check and then uyena kuma-comment like i-video like uyithandile nangena uyo-comment nango-subscribe uzovela kanjani yabona because uzole notification bell subscribe ziyaduma uyakhona ukubona so please share this wonke ama-friends wakho sizokwenza sure ukuthi sizofaka music abantu baziyo nabanye ongabazi. Please guys, ngicela ngizale ngiyaphatha ngicela si-like subscribe la kule channel at TSV Media Entertainment.